Asibingelele, asibingelele. Sifuna ukudlulisa ukubonga kakhulu siyiPhumalanga. Pastor Mkhonza nokhulumayo ngihamba noGugu. Siyabonga kibo bonke abasiphakamisile safika kuleli zinga noma nabanye banganokuzwa. Siyabonga kakhulu nabahleli balomcimbi. Siyabonga kakhulu. UNkulunkulu ngathi angabusisa. Siyabonga.